waphuma bafethu episode 6 uthando lesithembu ku season 8. Alright, so in this episode ithe iqala sibone umseleko oyovashela uNdlunkulu lapha uMacele. Basically bazo catch up ngezinto ezakudala and also to actually discuss the most important issue sonke sesiyazi ukuthi ngoba kuzo number 5 athini ama arrangements ukuthi ubani uzokwenza kanjani izinsuku phela umsebenzi usebenza ngeinsuku bafethu ukuthi ubani uzokwenza kanjani. Nibevumelene ke uMacele wavuma ukuthi hayi no ngiyanikeza umama ofikayo usuku lwami khona nizokwazi ukuyithola naye ngoba phela uyazi vele umsebenzi ukuthi la abanye hayi ngeke baze bayivume leyo. Singazi-ke mhlawumbe uma ngwabe mhlawumbe angavuma ngasimaza ngithi usathe ecopheleni lomnyango. She's always been saying I am about to leave but she has not left yet. Kwenzakala. Anyways, then we move forward bafethu throughout this episode and then we saw umseleko going to kubo kaMakhumalo to actually go and say thank you to umndeni kaKhumalo. We are seeing him laphayana ekhuluma nomkhwe wakhe. Umkhwe wazosuke ngekho eduzane and abonge neziyalo ayithole kumkhwe wakhe during this whole transition ukuthi ufuna unkosikazi wesihlanu. And surprisingly ubaba kaMakhumalo actually doesn't have to have a problem. He's actually like, look my guy, if you want to continue with this, as long as the new incoming wife is not going to be oppressing my daughter or making her feel uncomfortable, it's fine. Continue and do as you see fit. There's no problem. Azakhiphe iskapu lapho. Unazo iskapu madoda uyabalethela boKhumalo ukuthi boKhumalo ngiyabonga ngokuthi nje indodakazi yenu iyisesekelo esihle emndenini komthombeni kukhulu ekwenzayo. Yabo. Ke the big question asking futhi lapho siba na ukuthi ke laba abanye ke nabo ke mhlawumbe bazoyithola mhlawumbe izikapu zabo zeza ngakubona. So ke sibone usikwenzakalaini ke lapho. Right. Siqhubekele phambili bafethu and then wenzakalani emva kwalokho sibona lapha yana number 5. Ngifuna sikhulume ngayo number 5 in fact. Number 5 kuyafika bafethu siyabona eyasisho ukuthi ubani usevezwa manje njengosamkelisiwe Mseleko akasasiyena uMakhwela. I don't know msho ukuthi mhlawumbe khona isiqephe ngisiphuthile mhlawumbe sokuba kanselwana mhlawumbe kwakhona into kanjalo mhlawumbe ngisiphuthe kodwa nakho sekubhalwe manje usamkelisiwe Khwela, which is good. Siyambongela. She introduces herself ukuthi umuntu oneminyaka emingaki. Look, she says she's in her 20s. 20s could be anything between 20 and 29. She could be 20 or she could be 29 or 25, whatever the case might be, but she's a grown adult. Uyasho futhi nakhona ukuthi they have a consensual relationship beno Musa. So she's not feeling under pressure to do anything that she does not want to do. She knows exactly what she's getting herself into. So that's good. Right? Uma bekhuluma ke ezomlanda umseleko bekhuluma naye ke number 5. Potential number 5 if I might say. Ukuthi bamba introduce lapha na kuMacele. She's quite shocked that bekade ngakulindele konke lokho. But you know what? She wants to do it. And yabona manje sebejwayelene ngempela ngoba ngiyabona sebeqala nokuveza ukuba yabona huggy and kiss benomseleki. Hey, hamba kahle. This is just the first episode of this week. Should enye isazophuma futhi. Fethu. Ngizikhohlwe, please don't forget to subscribe guys. Come on.